Ningeke yonke into niyiwisela kithi. Lo muntu namshaya lo mfana weseGiyani is not Nigerian. Nisuka nizwe kusutha niye Eastern Cape. That fight is for Xhosa people and it's not for Shangani. Singena kuphi thina lapha? Niyasijwayela manje, niyasijwayela. One day is one day. Ni-busy niyasipromota. One day is one day. Don't play with my people. I'm a Shangani. Mayihlanyela, mayitolovela. If you don't have any song, shut up your mouth. Hands off from us. Ubulela nyopho wena sunwenja wesitabane, uyisitabane wena sitabane kodwa sak ngikhathele uwe papapeni nekhwapha, ikhwapha lakho selinginukele kwanele, ikhwapha elixhophayo lele ngathi lika-anyanisi, ikhwapha lika-fish. Fuck you, uyinja. Ithini lenja, ithini lenja? Lokizwe, lokizwe, papapeni, touch Shangane, you touch me. Fuseko nasitabane, fuseko nasitabane seshangane, fuseko nasitabane. Wena ufuna kube isitabane lapha papini. Ngikubona ngaleli goda leli olifaka ekhanda. Ngikubulala nyovu, bulala nyovu wena, sunwenja wesitabane, uyisitabane wena sitabane kodwa sak hawu. Ke rubela ka rona ka re yina, ke rubela ka rona ka re yina. Ubulela nyovu wena papapeni. Akekho ongazi ukuthi njengoba sikhulekela ubunye, silwela ubunye, thina siyinto eyodwa, siyinto eyodwa. Njengoba siphume e-Eastern Cape nje, eke besidile nemetha yase-Eastern Cape ngendlela esidile ngayo nayo, akekho umuntu ocwaswayo. Why you are becoming so sensitive, sensitive, sensitive? Uma umuntu wakhuluma nje nani, manikhuluma nithi you touch Shanganes, you touch me. Senisaba nje igama elikela show umuntu wakwaZulu elithi Shangane. Siyezaka lapha eLimpopo, abantu baseLimpopo namashangane funa amazi ukuthi uPapapeni uyena o-tribalist, ngoba i-sensitivity yakhe yonke into uyayitribalizer, ufuna bese ngathi kuliwa namashangane. There's nothing like that. Sengikhathele uwe papapeni nekhwapha, ikhwapha lakho selinginukele kwanele, ikhwapha elixhophayo lele ngathi lika-anyanisi, ikhwapha lika-fish. Fuck you, uyinja yabo. Ngifuna abantu baseLimpopo bazi ukuthi wena ngiyokucwebezela nje, cwebezela nje negode ekhanda, uyisitabane. You are a gay, you are a gay. So now phuma ensizweni. Thina la kwaZulu, awazi lapha papeni, thina la kwaZulu ngisho insizwa emi kahle yayisigora njengombokazi lo kade igoli igoli izolo yabo, yabona nje nami ngilizela ishangane khona umfana nje lapha oyisigoro oqubula usimende, wenza yonke into, ojimayo, engimzele ngisho giye esibayeni kuthiwa ladla ishangane. This way we love Shanganes because we know that they are powerful. Ikhona insizwa emahlanganeni, zikhona iy'nsizwa emahlanganeni, njengoba kade sisho futhi ukuthi zikhona iy'nsizwa le emampondweni nakwaXhosa nakumahahabe. Njengamanje isikhathi sokuthi sihlangane, so we cannot allow with the shit politics by you Papa Penny with a broken English, like your nose and your wisdom is broken and you come and divide us. Never, never. Thina manje uZulu inzulu ayifundile, idrayive itekisi, ikwazi ukulwa, ngizokushaya. We are not offended, instead we laugh. Why you are so sensitive? Let us unite and build this country. Ubulela nyovu, ke rera ka rona ka ina, ke rera ka rona kunye wena wena msunu opapapeni, ubulela nyovu. Fuck you, go and die now, tabane.